Umdlalo wasesiswini weKaizer Chiefs uThabo Cele usakhulume ngokushiywa kwakhe esquadini sakamuva seBafana Bafana futhi wachaza ngohlelo lwakhe lokuthola indawo eqenjini lesizwe. Solokhu efikile kuChiefs ngewindi lokudayiselana ngabadlali ngoJanuwari, uCele usephenduka ukhiye eqenjini ebonakala kuyona yonke imidlalo ngaphandle kowodwa ngenxa yokumiswa. Ukuqama kwakhe kuphinde kwabonakala ngesikhathi ehlomula iMan of the Match benqoba iStellenbosch FC kuma-quarter final eNedbank Cup. Nangaphezu kokuqina kwakhe, uCele akazange afakwe eqenjini leBafana Bafana ebelizodlala neLesotho neBenin emidlalweni okuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA ka-2026. Umqeqeshi uGobros ubalule ukungenzi kahle kweKaizer Chiefs njengesizathu sokungabaqoki abadlali eqenjini. Njengamanje iChiefs ihleze endaweni yesishiyagalombili kuligi ngemuva kwemidlalo engu-23 kanti sehlule ewu-10 kule sizini. uCele usanethemba ngabadlali beqembu lakhe ukuthi bangaqokwa eqenjini lesizwe. Wathi uma iChiefs ingenza ngcono isimo sayo kuzoholela ekwandeni kwamathuba okuthi aqokelwe kuBafana Bafana. Yize uCele ezimisele ngokuqama eqenjini lakhe nokubamba iqhaza empumelelweni yalo, uyavuma ukuthi umqhudelwano wokuthola indawo eqenjini lesizwe ushubile njengoba uBrose nabadlali abasezingeni elihle esiswini uTebogo Mokoena, Thapelo Mbatha, Bathusi Oupas noJayden Adams. Lo mdlalo oneminyaka engu-28 ubudala ugxile nasekululameni ekulimaleni kusenesikhathi ukuze abe khona emdlalweni ozayo weChiefs weBetway Premiership neTS Galaxy eNew Peter Mokaba Stadium ngoMgqibelo.